phansi sibam. Phansi. Angibuki. Ukuthi ngeke ngikwazi ukuphumelela ukuzolanda imali sisi. Hayi ikhinkinga. Oh, okay, hayi. Ndizawufika. Xa senibuyile eMatatiyela. Sesilindele ukuthi sithole lama sente ethuke nje sibone senze njani. Ewe nani. Enkosi. Bye bye. Okay, Ndlelanhle. Bye bye. Imali. Likwam. Let's end it. Let's. Hey, apa senyap? Iqbal, ayo mana sana lantan. Iqbal sana. Yes, sana. Yes, bafo. Hey bafo. Ikebe ngaphakathi. Eh? Ukuphi? Eh? Ikebe ngaphakathi. Hey, Trap, wakwenze njani? Hey, Nkunzi, kwenze njani? Hey, Fezo. Khona umntwana engibonile elokushini. Grand. And now? Hey, sis. Idlala umacashelana too much la ngani. Ikuchithile. Not really. So ngaphazanyiswa ikhona. So, mangicabanga kwenze njani? Basically, I want to seal the deal. So, how much are you willing to spend? Meaning? Trevor, do it like you're doing in the boardroom. Make your little project and spend some money on it. So, you mean like taking her out on a date? Indeed, Trevor, my man. Plus, you have nothing to lose, that's all. Yeah, hey. Thanks, man. You know I can always count on you.
You're welcome, man. You're welcome. Sithandwa sami awuthemba lami lulu boy uthanda wena akekho omunye ongangenela lalo zama ukusondela zomtshela ngizomgojela ngifuna ukuphupha lonke kushela unxele uyavukuzeka wena hlala ngokuthembeka zobona izinto ezoyilungela zobona izinto ezoyilungela ngisho bebeka amabala beyitika ngawe bekuphoxa kumini uyohlezi uyimbalo lwami uthanda lishabalali angangolwandle liflowa njengamagagasi but ingento kumele uyazi izithaphele nekhathali thina kuphela singalahlani noma ngene singagive up funa ukwenza inkosikazi kumina uhlala intovukazi abazondayo singabanaki themba mina ungangabazi idala isibrekele rekhodi kuze kulamula igodi awulesi sifiso sami ngisho noma bangathi day by day lwami uthando Wephili? Indaba bo. Msitho kuzobuya neligebengu. Ngihlola yambo. Awazi ngisifela emsebenzini wami. Isosha. Awulona isosha phela wena uyisigebengu for heaven's sake. Ngiyalo manje. What do you mean ngisho njalo? What do you mean ngisho njalo? Kunini ngikukhuza? It's not like ngiyaqala ukutshela namhlanje. Ngikhathele mina imkhuba yakho yazi. I don't understand ukuthi ayikho yini enye indlela mhlawumbe ongazama ngayo. Sisho njalo manje. Bekumnandi ukuthi baby ngicingela this ngicingela that. Yazi. Lalela la. Mina makuthiwa uyangenza lelo khanda lelo okhuluma ngalo. Ngisuke ngakucelanga. Wena osuke ubona ukuthi ikhanda lami linenkinga. Ngicela mina ukuthi ngenze ikhanda. Yazi ukufaka impama mina phela. Oh. Okay. You know what? Before ufake lezo impama zakho. I'm going home. Wephili, yewena. Yewena. Wephili. Hamba vele. I appreciate vele. Nalo wonke labantu basane ngawala kawaliswa yona lo doti. Shit. Ha. Wazalo na ntintwa. Sukela. Sesu. Yazi mbalisana fam. Ngeke ngikuthanda ngaye. Awungwenza inkosikazi. Hamba mphela. Ngisafuna ukufunda mina fa. Ngibo samabhizinisi owaziwayo la endaweni. Sanda sami. Sonke sakhula sinamaphupha ama. Kodwa impilo yasijikela. Uma uhlezi ucomplain ngeke uzuye ndawo. Futhi wena indoda ayikhali. Awu, ayikhali inzwa impilo indoda. Yona inazo inyembezi. Nabantu besifazana ave ngicabanga ukuthi thina siyinsimbi. I'm always here for you if ungidinga. Eyisholo njena sithando sami. Ngoba yonke into eyidingayo wena uyithola. Sinabo fa nje. Saba nebhadi. Cha, angisho kanjalo. Into engizama ukuyisho nje usihlalele ethembeni. Ithemba libulala. Ngiyakuthandela. Ngiyabonga mntakami. Awu, ngiyambona nami ukuthi ngiyacela ukuthi ngizithe wenzani. Awu, na itsware yami madam. Awu, Torres. Yini inkinga mfana wakini ngempela? Angimazi namphumulana nathi nesicethe nje. Akangizwile, angifuni mfana wakini ngabe ngamenzani. Mina ngiyakufuna that's what matters. Utswaro okunuka yini? Abe sengijwayela kabi lesibotho. Kaze phumula ingane ke nebona la sports esinje sekhehla. Yafi nami umbala ngimazi wangenelwe yini nje phethe isukela lento nje. Kodwa phethe bangaza swele sports esinje phethe sekhehla. Hayi ngiyayibonga lesana sami. Cabanga ngihamba manje. Ngiyobheka uma ngicanga sikhona okudingayo ekhaya. Asengangela yini manje? No, akusafani. Ingconyana kufani nezolo. Kanti uzohamba hambe kube right. Ngiyajabula ukuzwa lokho ukuthi sengihamba. Sorry kancane sisi. Sawona. Awazi umbone lesi sithuphile wangala. Hey, awumbhenga la indaba anayo ngifona mfonela. Awuphili. Wazi wamuhle unjani? Uyaphi?
wazwa muhle. Uyaphi impela? Hawu ngiyabonga. Utrevor ngithi? Utrevor. Okay, no, ngiyohlangana nabangani bami then bese siya Gateway. Hayi nginenhlanhla yazi. Cishe ngakuthola. Cishe ngangithola makwenze njani? Usudukile futhi usafuna ama directions vele. To cut long matters short, I'm meeting some people from overseas, and I need someone to keep me company. Do you really think I'll fit in that criteria? You do, how? We'll have dinner, then we'll have fun afterwards. Come on, we'll enjoy. Come on, Trevor. I'm a township girl, look at me. I'm not used to these glitz and glamour things. Oh, come on, Billy. Stop doubting yourself. Let them attend some. And then, abangani bami? No, soba for now. So we're clear, this is nothing but a date, eh? Definitely. Nothing but a date. Joyce mntakama, ngithwele nzima kuleli ekhaya. Uyabheda. Ngane yakwethu, akusho wena ngiyazibonela ukuthi isimo sinjani. Ukuba benginamandla, ngabe ngiyakusiza ngifake isandla. Pho ke, nawe uyazibonela nje mntakama, imali ayikho. Umuntu ubonga edlile. Hey, selokwasho noHadebe. Izinto zashuba. Nami ngahlaselwa ukugula. Ungakhali mntakama, ungabalisi. Hlala ethembeni. Mntakama, nalapha ngithi ngizama khona ukudayidayisa, abantu abathengi. Umuntu emenesho nje uneshwa. Yazi mntakama, kuzothi ukuthi ngikuthathe ngikise kuRose. uRose uzoxhumanisa nomunye ubaba ozothi akusize ngamakhathakhatha ukuze abantu bakwazi ukuthi bathenge. Mntakama, indaba zamakhathakhatha. Mina ngiyayigulela, angikwazi ukusebenzisa lezo zinto. Mntakama, ngisho woza phela. Uyazi ukuthi umuntu mayilahlekelwa imoto, omunye umthole ibheke esihlahleni, omunye azayibheke ephaketheni. Mntakama, ngiyabonga. Kubonakala sekuqoqo. Ngiyabonga. Ngisawube kuhlangothi. Hayi ke sisiname ke ngihambe. Ngiye ngasekhaya. Kodwa uphileke mntakama. Uzele bantwana. Okay, ngizokwazi kakhulu. Yes, I've done you wrong, but I never thought you'd ever leave. Whoa, ngikhumbule sanda sami. Yazi Musa mfethu ngiyacabanga ngisabona. Yabo nje futhi indaba yokusebenzela lana mfethu elokishini nje mfethu amalokali iyabheda ngiyabona. Manje na ubonile utshengisa umamkhulu laphana lo muselo ngamgcina edayisela le ko Durban stage kodwa manje usebuyile uselana ngiyabona. Nami ngeke ngicabanga mfethu ukuthi siphume nje sekompangeni kosikhothi lase Cape Town bese ukuthi ikhona indlela sifinyelele khona singafinyelela yabo. Wena Musa futhi ngiyangisala ledanga uyabona. Kodwa manje phela inkinga ingane mina ngizele mfowethu uyabona. Awulandi ngani la sisitala kakhulu uphili. Wewe lapho tshoni babambe ilotho la mina. Ayikole lapho. Weda ke la muntu nje uyazi.
Oh, cousin. Get up, foot. Awu, savashela ufana namhlanje ngabisiphezulu. Hayi zami. Engithenza ukuqalaza nje zami ngoba ngisakwazi. Ngayi into enhle leyo zalo ukuthi phela sivakashelana masuzalo. Singahlangani ngemicimbi noma ufike komunye uzocela imali ngisho yabona. Uyawuzuzalo. Awusho fa usamkhumbula umusa umngane wami. So ngisamkhumbula. Hey Musa kamba kanjani brother? Hey, ku grand kamba kanjani wena? Ah, ku grand pheziyasho. Yazi thina. Yazi nginenkinga lapha esedladleni. Ngifuna ungisize mfethu. Ngikopheshe nje mfethu ngibheke izinto ezincane esedladleni. Ngiyabheka koluzwa. So, bengicela ukuthi ungiboleke amasitshana amancane mfethu. Ngokukhokhela futhi nawe sengikredi. Eish. Uyazi farm futhi usindwe inyawo. Kuyabheda nje bafo, kuyabheda nje okwangempela ngifuna nje ukudlala ngawo. Manje zala lokho ngisho namasentshana amancane nje futhi ngifuna ukuthenga ukudla lapha nje. Akukho ngisho ushukela lutho. Fa, anginalutho. Muso mfethu awekho amasentshana nawo lapha eduzane. Kumnyama sithi imali yonke ihambe nezingane. Uyabazi ke nawo mabengani bayithanda kanjani imali. Nawe fa ukube wavuma ukuthi wenzele umsebenzi esiwenza ngabe usemasentini manje. Hey asiyeke lo sithe. Uthi nawe fa udlala idwe yabo. Ikhona inyuku mfethu kulesi span sekanjani yabo. Hayi lento enenzayo legenge yakho ehunga lento yokuchitha igazi. Ihunga. Hey, ngibhemi nehunga futhi angiyenzi ke mina leyo nto. Fa, windoda manje indaba lokhu gangeze oledini out. Kumele usebenze ndoda njengathi manje. Ay. Noma jita ay, ngibale. Aze kushone nelanga. Intwana le lufumla bethenga izwane isangazi. Hayi lenza cha. Intwana le kancane. Ishaphule inkole kani. Wena uza kushaya. Awudawe fa usinje ba. Intwana fanele iqinise, izophamisa kanjani uma ngabe ungayiqinisi? Oh, ngikuza abantu bezokubotha kanje. Inkingi leyo la. Linda, vele, kuzana. Zishapha namadoda imobale. Hayi bo, yini? Ekusele indaba ngiyadala zishapha.
Umuntu akangiwathembeli. Kanti nje hayi ke mawutha mina ngidilana. Unokuphela kwenza njani? Kama VIP. Thina bophi. Yazi ngathi khona ihlwele la. Awukhona usisonda sikwele ngabo. Hawu. Bengayitshela yazi uthi uyeza. Bengitshela uthi uyayidlalela nje. Phela umuntu udlala nomngani wakhe. Mina nginasikhathi sokudlala. Sure. Kwakumnandi yazi ngalela langa. I really enjoyed myself. Ngempela. Yo, wow, kwakumnandi. Into encane lezo. You haven't seen nothing yet. Siqalileke manje. Yazi love, kuba uyavuma senze lento yethi be official. Then we can sail to the sunset. Oh my God. Why didn't I see this coming? Baby, if things were really meant to be, who are we to object? You really sound like a true player, the way you're saying it. Oh, come on, believe it. When you belong with me, what's funny, Lenanjan? As in, surely I'm not the first. Lalel, you're the first one to hear these words coming out of my mouth. Youngis. You're such a charmer, hey? Okay, let's do it. But if you're playing games with me, I'll pay without hesitations. Love. That's sounding Moshe's cat, yes? But I mean, time is money, and you owe me. What do I owe you? Oh. Awa. Ngicabange kahle. Mase ngigrand nje. Ayombali mfana hayi. Amshada. Habi. Ewe igrandile lengane sport. Njengoba kuntsempu kanje nayo la eSouth Africa amathuba emisebenzi intuthuko lutho. Manje awusho uzoyilobola ngani? Hayi into encane lezo. Themba libulali ba. Phela kubele yabulala ngabe safa sonke la emhlabeni. Aya kona ku grand bese ubuye uphuphe sometimes and wake up and smell the coffee. Ngoba phela isemhlabeni la. Asikho kwi dream land. Wena phile. Ozala. Yini wenze njani? Sejwalana. Imakubona manje lokho. Sitho kuyasangana wena. Amanzi noma ingqondo egcwele ikhanda lakho wena. Sitho kudawe insangu noma iwunga wena. Awusazi manje ngithana nopeni. Hey, ungazongihlanyisa wena. Upeni sathe ngemoto manje, ipholo. Uhlwana nami phansi wena. Nake nale crash yakhe umbali. Sefeba manje wena. Yefeba manje. Jwala abantu bayimoto. Angazongithuka phela mina. Ungazongiqambela nje ama ngithukela into engekho futhi. Ayisekho manje. Layela ke sisi. Ngeke ngizokusiza ukuphika. Nangifela ukubonile. Awufethu wangishisisa manje. Kanti unjani? Awushonga phela usingasho. Hayi bunamanga lona uthi ubone mina nje wena. Vele ngikubonile lapha estopini angikwazi ukuphika nini. Angithi yenza. Yini iphikayo? Wena ngasuhlanga phela amataputaka neindaba zami. Wena ungazongibiza ngomataputaka wena. Uzongenzani? Vele umataputaka kwande ngomlomo umfazi shame wena. Umfazi. Thanda ukukhuluma. Fangivele kuthengela iphinifa straight wena. Fangivele kuthengela iphinifa. Ulwande ngomlomo uyakhuluma too much. Ezakhe indawo uzazi. Falaki, umsindo wani lo nguswayo? Uphile nje mawusaqala izinto zakhe. Zanini la ngifuna ukukhuluma nani? Ngathi ukuxabana kwenu. Ilo nje mawafuna ukusebenzisa umqondo. Hlala phansi. Hlala phansi. Ukuswela manje lo uyathanda ukuzenza ubaba wami. Uyathanda ukungithethisa ngasazi ingane yakhe ingane kuzayithethisa. Ma uyamuzwa, ngithi uyamuzwa saqhubeka namanje. Thulani. Uyathanda ukumvuna lona noma.
Empeleni nibangani. Yiphili. Fa like nibangani. Ima, seyajola lo Phili. Hayibo, ma udlala ngawe lo unamanga. Angiyazi yonke leyo nto mina. Ujola nabantu beyimoto njengoba ephika nje uphika into ayaziyo. Hayi vele bahlangene lo mataputaka wakhe lo ufezela lo. Ma, lo wehlisa isithunzi la ekhaya ngalento ayenzayo. Bukanisa nabantu. Iqiniso lelo kodwa Phili ayisho fana. Hayibo ma ayikho leyo nto. Lona ukuthi uyangidina uyathanda ukugqamukela endabeni zami. Mina uzungibone ngene endabeni zakhe nale takalani yakhe umbali. Kuyiqiniso lokho Phili. Ya ma ngikhuluma iqiniso. Hawu ma. Mina ngisona nendaba mina abantu bami. Ngase ngilandele indaba le. Uma akazwani ukukhuluma sohlukana abantu bayimoto. Wefa. Ngicela uphume kumina yeso. Ngicela ungixeke isiketi. Uyazi uyangiqina phume endabeni zami. Wephili, ngifuna ukumbona lo mfana wemoto. Ngiyangizwa.